Ababukeli okukhona kubo nabo abafundi baka-matric bayibheke ngabomvu imiphumela ka-matric. Mina ngicabanga ukuthi ezifundweni zami zakumatilitsheni ngenze kahle kakhulu ngoba impela besingalali si-cross nighter sifunda ukuze sizokwazi phela ukuphumelela kahle. Mina bengifunde eNkosana High School, ngiyathemba ukuthi ngibhale kahle nama result njengoba ezophuma nginethemba lokuthi ngizophasa and lokho kuzongijabulisa kakhulu and nomndeni wami kuzojabulisa ngoba ngisebenze kanzima. Mina andenzi matric nginqamelela umntana ka-sister wami uOnikayo Blom ofunda evelcom eqhuqano nge-JC Motumi senior secondary. Yamazi ba wenza kahle kakhulu ngithembile uzawusenza proud nefamily yakhe. Funa nje ukuthi mina ndibanqonelela impumelelo kwiziphumo zabo abantwana. Uyabona ngoku umuntu uzovuna abe kulimile. Mina ndibona ukuthi niqhube kahle ngoba yikho iterm endohlulileyo. Disipase zonke zontathu, March, June, trial exam. Loo nto yenze no final exam walula.